Hey Stu mnganami. Ya kunjani? Hayi kaphileka kunjani? Ngiyaphila mfethu. Aha. Hayi wena. Umakoti namhlanje ufake iduku mnganami. Ungiyeke wena ngendaba ebheda ngomakoti wakuphi. Awume phela nginomgosi. Yeah. Ehhe ngithi mina phela ngikhulumelile nokhulu. Yeah. Kodwa-ke phela ubebuka sengathi umuntu osazoyicabanga leyo nto leyo. Kodwa-ke phela nawe kumele ukuthi uyikhulumele naye cause mina angimshelanga like direct, bengishela nje indirect ngikubekela nje amazwana. Wesidu, yazi ulate wena. Hayi bo, usho kanjani manje? Ngithe nje ngiyihambela ngayithela phe kwakhe phela ukholi enokhayo. Cabanga-ke bebexabana bebangakhona ukuthi ukholi akasafuni ukuthandana nokhayo. Hayi bo wena. Ngiyakutshela bekuyimpi nje uKhayuza wamfaka impama wathi uma emfaka impama wambamba nangamawashing kanje emtshena bukhoma ukuthi yimina yimina engiyosho uma sekumele siye ukuthandana phela yimi engakushela kwasekuqaleni. Hayi bo, kanti abafana abanjani mfethu? Yazi uKholi ubeshilo ukuthi uzohlukana nalo mfana ngenxa yokuthi unesandla esilula nokuthi uyafeba nje futhi akakhuzeki uyizidlobongela nje. Pho manje igcinele indaba yabo. Mina ngifike ngathembisa uKhayo isibhaxu ngibe ngimtshena kahle ukuthi amadoda angempela awahlukumezi kodwa ayavikela. Ngathatha uKholi ngamphelezela. Ngeke ukholwe-ke sesihlukana ngendlela mina noKholi ukuthi kwenzakaleni. Hayi bo Sikhokho, awuze nendaba wena yokungiqagelisa. Uyayithanda iy'ndaba wena. Buka phela, ube sengibuza ukuthi why ngimsizile kwasekuqaleni. Wena wasuthini-ke mngani wami? Wesidu, ngivele ngabala ujama into ongayazi. Ngisaba nje ukumtshela ukuthi ngiyamthanda. Ngathi ngisange ngiza kunjalo-ke. Ngisathi ngi yazi phela mina ngiya. Wavele wangibuza nje ngqo wathi uyangithanda. Ngiyakutshela wena. Emva kwalapho-ke ke Wesidu. Hey, ibisingidida lento le wavele wathi mina naye asale sesithandana. Hayi bo mngani wami, kanjalo nje nathandana. Ayi kodwa phela-ke wongibonga Sikhokho ngoba ngempela if it wasn't for me bungeke uze uyithole leya ngane. Yabona-ke lapho-ke cha uyidlalile lokhu kwangempela. Ngibonga wena impela nami. Hayi manje awusho-ke wawuthola yini phela u-welcome kiss? Hayi bo Ndu, ufuna ukungitshela ukuthini? There's no way ukuthi beningahlukana ungasatholanga ngisho umqabulo nje okukhombisa phela ukuthi seniyathandana. Hawu mngani wami, yini kwenze njani manje? Stu, nginenkinga la. Hawu Ndu, sekwenze njani manje? Wesidu, angiqabulanga ngoba bengisaba ukuthi ngizoyiphoxa. Hhayi-ke angisakuqondi-ke mina manje Ndu. Stu, angikwazi ukuqabula. Hayi bo. Hey, hayi usho ukuthi wena ushime ngaleyo ndlela. Yazi kulula kanjani ukuqabula? Hawu kahle wena. Kanti awubuki ngisho ama-video porn yini? Stu, ngiyawabuka. Inkinga ngisaba ukuthi ngizothi ngithi ngiyaqabula ngenze ngendlela engingasiyona. Mase sivele siyahlukana nje siqala nokujola. Arefu ngikufundisa mina mngani. Uzokwenza kanjani lokho Stu? Hayi bo, ayikho phela enye indlela ngaphandle kokuthi mina siqabulane manje. Hawu. Hayi ngeke mnganami. Hayi ngeke. Ha, hayi ngeke. Hayi, khululeka mngani wami, I've got you. Wena nje sondela lana, khululeka. Hawu khululeka Ntu. Yazini, khululeka. Just relax. Thela igazi phansi, okay? Wena into okumele ukuthi uyenze, by the time kuhlangana ama-lips, wena you just have to go with the flow. Okunye nokunye kube sekuzenzakalela, okay? Mhm. Then come. Come. Awuthi ngifonele udali ngeke. Hawu. Sawubona sithandwa sami. Ngiyaphila. Lukuphethe kahle kodwa usuku lwakho. Hayi, Ngithokozisa yikhona nje ukuthi lukuphethe kahle. Ungcono-ke futhi wena-ke. Uqeda kupheka khona into obhizi ngayo. Mina ngiyihlalele nje la. Ngibhizi ngicabangana nawe sithandwa sami. Hawu dali. Yazi engingakusho nje futhi-ke since ungasaphumi emqondweni wami. Ngicela ukukubona. Hawu noma ngabe ikephi dali. Ya noma ngabe ikephi nje. Kodwa I can say ungaba right lapha ngasodongweni. So phansi kwezihlahla lapho sizobona ukuthi siyithola ngakephi indawo. Hayi ngeza kahle dali. Ube right. Hawu, sawubona wekhona. Njani Stu? Ngiyaphila, ayibo long time. Wakhazimula kangaka ubheke phi namuhla? Hawu, ngigcine ngakutshela konje. Ngiyangidu, phela ngigcine ngimnikile ithuba. Hawu, wayisho-ke indaba, ngiyambongela-ke bakithi umngani wami. Kanti-ke nje kumele ngabe uyena obonga wena. Phela wena umsizile, khumbula phela ukuthi umshelelile. Hey, hayibo. Uthini kimi wena? Oh, hayi, tell me-ke. Vele kwenzakaleni vele ukuthi ngigcine senithandana nje nini? Ngabe uyena okushelile noma? Emva kokuthi ngikhulumile-ke nawe, ngangidamane ngiyibuza nje ukuthi he, kazi kwenzeke kanjani ukuthi ngihlale nje ebudlelwaneni engingajabule neze kubo. Kanti ukhona umfana ozongenza ngijabule. Ngiyakuzwa uyasho. Kodwa manje awuphenduli mina umbuzo wami. Ngibuza ukuthi kwenzakale kanjani ukuthi ngigcine ngiqomene. Ngithe nginokhayo phela, ngamtshela ukuthi mina ngiyaphuma lobudlelwane bethu. Hayi umfana ngingakaligwini. Angithi fu ngempama. Hayibo wena. Kuze kwasiza yena uNdulona phela. Wamthembisa nje induku, wangithatha wangiphelezela ke. Senjalo-ke umbuzo umfana ukuthi hawu, why ungisizile? Ngathi umfana yazi bengisakutshela ukuthi ngiyakuthanda. Awu ngathi umfana hayi ngiyakunika ithuba, asizame lento. Hayi ngiyakuzwa-ke. Kodwa-ke engifuna ukuxwayisa kukho mina ukuthi uma kwenzeka ukuthi uyabona ukuthi ezinye izinto zenzeka ngendlela ongamele ngabe zenzeka ngayo, ukhumbule phela ukuthi loya muntu loyaya akazi lutho, bekade engenantombi, uyishimele nje. Shuthi-ke okuningi sokufundiswa wuwe. Hawu Stu, ukhuluma ngaziphi manje izinto? Ayi wena phela uyathanda ukuyi-ofisi. Unakho nje ukulokhu uyiqulekisa eduze kweklinikhi, wenze ngathi awazi ukuthi ngikhuluma ngani. Kodwa-ke angikushiyi. Angikwazi phela ukuphika nabantu abasawuphuza amanzi e-orange. Hayi Stu nokubhuqana. Hayi bandla, kaze ngikubhuqaphi ngoba uyazi into engikhuluma ngayo. Bazaqawula kamnandi bobhuti. Awu, ngiyayibongela. Engikubonga kakhulu-ke mina ukuthi ukwazile ukuza la uma ngicela ukuthi ngicela ukukubona. Hawu, bengeke phela ngingavumi. Benganqaba kanjani nje phela wena isithando senhliziyo yami. Awusuka mina dade. Yazi I can't believe ukuthi la mazwi lawa ngiwezwa aqhamuka kuwena. Emva kwesikhathi eside kangaka nginegwababa, ngisaba ukwazisa ukuthi ngiyakuthanda. Yini nje ebiyenza usabe ungithetha ngithanda? Bengisaba ukuthi uzongiphoxa. Awucabange nje sengivukela inhliziyo, usungishaye ngepani. We, kanti kwesinye isikhathi kumele uzethembe nje kanye. Uze uzobona ukuthi uvalo lolu kuluzisa nje ngayo yonke into. Hayi, ngizwa ngawe. Kanti-ke lokho ngiyohlezi ngikukhumbula nanoma nini. Yazi Ndu, lo mqabulo wakho nje awuphili emqondweni. Awungiphinde phela dala. Hawu Kholi. Yazi, sisenesikhathi sonke nje sila. Sazoma nje isikhathi sonke. Asingaqabulani ngathi usuyaphela umqabulo. Hawu kahle, sondela phela hawu. Yazi futhi nje kangcono kuthiwa sisendlini. Mhlawumbe umuntu uzothi esaqabula nje kube ngathi ngisahefuzela. Sofuna ukuthi kuyithola usuhefuzela. Kanti-ke sithandwa sami, anginankinga. Ungangivala nje nasekhaya anytime uma ufuna. At least angize phambi kwakusasa ngoba kusasa ngizobe ngibhizi yabo ngeke ngikhona. Okay, anginankinga-ke dali. Awusuka nini? Hawu Ndu, naletha phela umqabulo wami. Hawu. Yazi ukuba lenja enkushela ukuba ngiyisabe. Ngabe ngiyabaphazamisa njengamanje. Manje lenja lezosuke ngithele induku. Ha. Wena kholwenziwa yini ukuthi uqomenye indoda usathandana nami? Kahle wena Khayo. Phela wena nje ngithembekile kuwena ngangajola. Kube uwena ulokhu ungishayela. Uyadakwa wena. Umfazi mayesebhede kumele umbuyise emgqeni ngesibhaxu. Hayibo, ungazodakwa wena. Intombazane nje iphatha kahle futhi uyihloniphe. Okuyi, usho kubani? Yimi odakiwe. Ungishaye wena, utshela umuntu wakugakaza. Yazini, bengeke ngize ngushaye. Hayi ukuthi kodwa ngiya ngoba usungisabise ngale nkoshela yakho. Vele uyamsaba. Ohe, kanti yazini, khohlwa nje nakancane ngimsaba. Ngoba uthi awumsabi, ngizomtshela ukuthi uthe wena uzombamba. Kuze lapho enidibana khona nihlubane ngesibhakela futhi uzokushaya ngoba vele wena uyamsaba. Hawu. Eish. Hey. Okay, kulungile. Vele ngiyamsaba. Asikuyeke lokho ekhaya. Yazi nje noma ngikhuluma iqiniso. Ngake ngiqome ngithiwa ngangazi ukuthi unjena wena. Hayi shame. Usangishela owekukhombisa ukuthi uyangithanda. Unothando lweyisimanga. Kwaba ngiqoma ngaphela. Lolu thando bengilibukela kude, angabe ngisalibona. Mngani wami lento nje. Kunjani mfethu? Ngiyaphileka, ngiyaphileka. Hawu. Manje sithini wesithu? Wangivakashela ngobumnyama kwenze njani? Hayibo kanti icala yini uvakashela umngani? Ngizokuchecka nje. Hawu uyaqala nje ukuthi ufike ngobumnyama obunje. Ayi hawu ngeke wena. Hawu Ndu. Yes Du. Waphansi kangaka mngani wami kwenze njani? Akuhambanga yini kahle phakathi kwakho nokhona namuhla? Kuhambe kahle. Pho yini inkinga? No, mhlambe ukhisi ubhedile yini kwenze njani vele? Let's do. Kuhambe kahle. Yonke nje into ihambe kahle. Even ukhisi uthandile. Because uzofuna ngisho impilo. Wathi umnandi ngenye indlela ehlukile. Awufani nje nalabo abawujwayele. Awusukanini madoda. Isikole sami shuthi angishaya eceleni yabo. Ya, shuthi uyasazi isitofu sakho. Hawu, Ndu. Manje ngoba uthi konke kuhambe kahle kanti udliwa yini mfethu? Awukhulume phela. Wesdu. Inkinga nje iqalwe yiwo lokho wakho. Ayibo Ndu. Inkinga yani manje le ukhuluma ngayo kanti? Wesdu. Cabanga ukuthi ufuna ungivakashela lapha ngakusasa. Hayibo. Pho manje Ndu ekuphi inkinga ngokuvakashela? Wesdu. Inkinga isekutheni even before angaze ngashilela umuntu. Hayibo Ndu kahle. Umdala kangaka. Wena uchaza ukuthi nje inhlobo nje. Lutho nje mfethu. Lutho mngani wami. Angazi noma kumele ngijabule noma ngenze njani, kodwa nje ngiyasaba. Kuzobe kungokokuqala phela. Kuthi nje ngimfonele wesdu ngimcele sihlehlise ngoba cha ngiyasaba. Kwanakho nje ukuthi ngikutshelelani lokhu angazi. Ngiyakutshela nje ngoba umngani wami futhi ngiyakwethemba. Ngiyacela-ke ungabe nawe usuhlekisa ngami.